umsebenzi uToka ngoba uyathanda ukwenza njani into emele silwe nayo silwe noSathane lo block ukuthi abanye basebenze nongasebenzi leso uzoyilwisa impela nje but kukhona labo yabo abavila lithi iBhayibheli ithi wena vila hamba kuyintuthwana ngithi and then ithi uyenzani kuyintuthwana ufundani kuyintuthwana ithi hamba ufunde kuyintuthwana ithi lapho go to the end. Consider her ways and be wise. Now we need the wisdom. uNkulunkulu ukhona into asifundisa zona ngeyilwane. There's an eagle. uNkulunkulu ngesikhathi kukhuluma nge-eagle ukuthi sifunde kuyo. Nengizwisisa. Amen. Now la ikhuluma nge-ant now. We must learn ama-principle we-ant. Ant ithi akunamuntu oyiqashayo, ne? Yona yazicreate umsebenzi. Ithi iBhayibheli ayina umuntu ngaphezulu kwayo. You can be able ukuthi uyenze into wena self while you are still waiting for a work, but kube into uyenzayo ukuthi uthole inzuzo. Now it says go to an ant because the ant what it does ibeka ukuthi ngesikhathi leso ingasakwazi ukuphuma ngesikhathi esinzima it have enough food ukuthi lezo lento ngisho lento leyo it's managing seasons. Umuntu akahlali anemali sonke isikhathi. That's why you must be able to manage resources and manage isikhathi. Now into eyenza ipoverty kubantu abaningi ukungaqoqeki ukungamanageki ukungakhojeki. Kukhona abantu you cannot tell them anything. I think ngitsheleni lesifo. La kune private hospital that is coming la it's a private hospital. Abo doctor abanye basebenza eyibhedlela kodwa yibo basakhaya bayosebenza. Guess what is going to happen? If umuntu kungaba ne-accident la ikhona la kwalimala abantu ngendlela enkulu kabi isibhedlela noma sila labantu laba ngeke baye lapho ngeke bangene noma badinga usizo lokuqala ngeke balithole because they have to travel baye le eFosloras in a public hospital and then in case yabo noma ingaba i-emergency kangakanani lo muntu lo uzofa ngenxa yokuswela imali yokungena la. Nasi isibhedlela wayebele watravel le mawufika le bathi hayi sokuphelile ngayo whereas if bakano imali lo muntu bakazenza njani. That's why uNkulunkulu athi money is the answer of everything. uCornelius lithi iBhayibheli ingilosi bathi kuye inthandazo yakho ifikile kuNkulunkulu neminikelo yakho ifikile kunabantwana bakaNkulunkulu imithandazo yabo ayinamnikelo ifika kuyimthandazo kuphela but imnikelo ayikho but lo kwakhuluma ngomthandazo kwakhuluma nangomnikelo ziyahambisana lezi zinto lezi. Kunalapho ungakwazi ukuzilela kodwa but umnikelo wakho uyakuwela. Imali yakho yafika kuNkulunkulu ikhulume ithi not law. Akufe uDokas bathi no bakayovuswa lo angazi kufa lo. Wakhulumelwa imisebenzi yakhe. Talk. Okay. Thank you Lord. Asifunde that verse. Ufuna ukuvala masinya ke ngiyabona.
Yana entuthwaneni vilandini. Okay. Ubone izindlela zayo. Uhlakaniphe. 7. Yona Esikhona izinto ezithile. Number 1 indlela. zayo. Number 2 yini? Hlakaniphe. Remember ngithe funani umbuso kaNkulunkulu. Ngathi umbuso kaNkulunkulu it means ukufuna indlela. Phela uNkulunkulu ungasebenzisa indlela angasebenzi ngayo. Usebenzisa iprinciple. That is not in the will of God. Ukufuna izinto. Okay, let's jump and rush to the third scriptures. Proverbs chapter 20 verse 4. Ngenxa yobusika ivila alikulima. Ngalokho uyakuthekela ngesikhathi sokuvuna. Kungekho lutho. Phinda futhi. Ngenxa yobusika. Ngenxa yani? Yobusika. Yobusika and then Ivila alikulima. ivila aliyukwenza njani? Kulima. In other words, kunezinye izinto ungazenzi ngesimo. Ungakontrolwa isimo. Ukontrolwe uNkulunkulu ngezwi lakhe. Ngoba uma ubheka isimo kunezinye izinto ongeke ukwazi ukuzenza. If you have planned ukuthi ngamhlanje ngiyesontweni uma imvula inetha wahlala phansi, you are controlled by a situation, not by the word of God. Nezwa lento le. Isimo singakuvimbeli kuma plans wakho. When you plan, you must move forward. Ngithi ngitsheleni ezinye izinto nje ngiyashare nge-experience. Kunentshumayelo ezingi ziphuma ngenkani ngoba uma ngiphuma endlini ngiyoshumayela somewhere. Kuba nezivunguvungu. Kube nezimpi. And then esikhosa ukuthi ngihlale phansi. But because I know ukuthi lento sathana azama ukuyivimba inkulu kakhulu. I know it's big. I force myself. And then emva kwalapho yobona ukhulu kakhulu. You know Pastor, you have experience. When abantu abangazi bashadile bayazi lento le. Emshadweni kunama problem angabulali. Akha umshado. Now myself kumele ngiphume endlini ngiyoshumayela kube ne-misunderstanding nomama wami. Asaphila. Sile. Yazi ayikushaya nokukhuluma ngolando kuwo. But it's secret ukuthi I know ukuthi lento ngiyiphethe. Usathana uvusa lo moya ngapha kumama. Ukuthi ngichithe lento ngilahlelele. Mangifika le abantu bangatholi next. Because I know I stand the ground. Uma ngishumayela umama uyojampa kuqala kudlula bonke abantu uyabusiseka. But uma ngavumelanga uSathane ukuthi angene via yena bese nahlekela sonke. Kunezinye izinto kumele ube ne-eyesight kaNkulunkulu. Ukuthi kulesimo lesi uNkulunkulu kumele akhulume phakathi kwaso. Ngoba sinezinto uNkulunkulu akuphathise zona noma akuphathele zona. Okay? Now, let me finish with these words. Besifunda kuphi manje la? Proverbs 20, chapter 4. 20 verse 16. 20 verse 16. Verse 4. Verse 4, okay.
ngenxa yobusika ivila aliyukulima nalokhu uyakuthekela ngesikhathi sokuvuna Okay. Ama-principle ngikhulume ngawo. 1 Timothy 5:8. Yeah, chapter 8. Chapter 5, verse 8. 1 Timothy. Timoteo Uyalalelwa Chapter 5, verse 8. uyalalelwa usoma